Ke iphasika lathi maliqala iphasika ade ngagcina ukuya esontweni mhlawumbe sengineminyaka nje impela eminingi ngagcina ukuya esontweni. Hayi sengiyenza ngomfundisi uyangifonela la uthi mfowantini awufike la ntambama uzongibona. Mayithi ngiyafika khona hayi thini bamfundisi ngeke ngizofika ngizokubona khona into engisazenza ngoba kade ngisabhizi yabo. Hayi ukuthi late ngabo 8 then hayi yimlo ngiye khona. Hayi bamfundisi awuninjani hawu sikhona sakwazi mfowethu sesaxosha ngani esontweni. Hayi ngikhona mfundisi ukuba amatasa yini uyazi uma uyindoda ufuna ubambe lapha nalapha nalapha. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke phela njengelunga lesonto uyazi nawo uma kusoneza ikhathi zephasika sivakashela abazali abasuka kude. Bengisho nje ukuthi mhlambe la ephasika la esontweni nje wakuyiphasika nje umuntu mhlambe engakhipha 1.5 kulabo abasebenzayo. Mfundisi mina ngisebenzi kodwa phela uyaqhwashalaza unjani usho ukuthi uyaqhwashalaza njengendoda njengoba nje bekhona abantu esinabo bawu 250 umuntu uzokhipha 1.5 wathi angembulo mfundisi wena mfundisi uzokhipha malini ke thina masikhipha 1.5 wena bese ukhipha malini ke mfundisi hayi bafethu nibe nephasika eli right.